Ngiyabingelela kulona lonke likaMthaniya. Ngibingelela wonke umuntu obukela le promo kulesikhathi samanje. Nibingelelwa igolide laseMzansi, uMphumzeni wakwaDlamini, Phansi eMsinga. Bafowethu, lapho nithulela nanku umsebenzi wethu omusha ka-2021. Ngithembayo ukuthi bafowethu nizowuthokozela. Bafowethu, ngiyabonga nje kakhulu kuwona yonke le minyaka sikhona endimeni. Uthando enisiphe lona abantu abasesekile, ngiyabonga kakhulu kibo, ngicela beqhubeke beseseke. Bese ngidlulisa nje ukubonga kakhulu ebantwini engisebenze nabo kule album. Ngidlulisa nje ukubonga kakhulu bona bonke abafowethu esisame nabo. Ngibonge nje kakhulu ukuthi ngomfowethu Dlamini, ngibonge kuqoqa umfowethu bese ngibonga inkosi yamagcikama, ngibonge usebevumile, ngibonge isitebhisi samavukane ubuka amaphumulo, ngibonge usisi uDion. Ngiyabonga nje kakhulu bafowethu ukuthi sisenesandla. Awubethakathi manzi, ngiyamthanda. Awunoma bethu ivi, awubethakathi manzi, ngiyamthanda. Awunoma bethu uhlala ekhaya, awubethakasebenzi, ngiyamthanda. Yetiduhlu ntombazane, wentombi yangaphini, yetindlela ngibona bushali bami. Yetiduhlu ntombazane, wentombi yangaphini, yetindlela ngibona bushali bami. Iphuma owanjeni, icela uthando emsheli wami. Awungome phela ngome, ngiyakuthanda ntombi, ngiyakuthanda nkosikazi, yethi ngicela ungiphe uthando. Akulona icala lami ntombi, uthi umuzi wakithi ube njena. Nami ngiyazabalaza ngifuna ube ngcono. Akulona icala lami, uthi umuzi wakithi ube njena. Nami ngiyazabalaza ngifuna ube ngcono. Uthando ngiyalwa